Okay, bafowethu. Sengibuyile futhi. Hayibo, sokuphathi balo. Part 3. Okay, bafowethu. Sengibuyile futhi. Ngibona lo mkhulu lo manje sengiworried. Ngibona manje akasabuyeli kumina. Ngikhathazekile ngekhehla la manje ngifuna ukubuza ukuthi hawu mkhulu kanti manje wenza njani? Awuthike-ke simzama. Niyabona bafethu. Bukani ifoni. Anginafoni. Kodwa-ke kasikho la. Ngimfonela ngayo la. Awuthike simuzwa. Simuzwa ukuthi uthini. Nangoke ngasayibambi. You have reached the voicemail live service of Yabona-ke akayibambi ifoni umkhulu. Awuthi simphinde futhi. Simzama. Yathi ended pho noma uzama ukufona. Yabona-ke. Nangefoni kwasha. Nangefoni. Khehla mkhulu. Yebo. Yebo baba. Ngibona umkhulu usethule phela ukuthi anti kwenzakalani manje. Ya, ngoba ukuthi angithi umuntu ngithumela imali iyabonakala ukuthi iyona le imali. Manje ukuthi yona ayikho imali iyabonakala ukuthi ayona imali ingakho bakhadi bengitholile. Ingoba kunjani? Imali lena ayiphumi. Ayiphumi kanjani manje mkhulu? Man, ayiphumi. Awufone lapho. Awunayo airtime. Awuthi ngikufonele. Awanayo airtime lo muntu. Hawu, lelikhehla. Udiniwe uyamuzwa? Awuthi simfone. Uma ngivele ngiqede nje ngale video le ngivele ngimthuke straight. Hayi nale phone ke zenzela izinto zayo. Hello? Mkhulu. Yebo, ngithi mina leyo mali ayiphumi yonke nje. Uma ama-slip kuphela. Phumile epho kuphela. Uma ama-slip kuphela, i-slip izona esiphumayo. Kuphela lokho, imali ayiphumi. Imali ayiphumi yona. Awu ish mana awungibizela lezo number futhi ngibone. Awubize khona lapho khona ngizokutshela ukuthi izona. Ngifuna ukubona phela ukuthi ziya corresponda lezi number enginikeze zona nalezi ngifuna ukungibizela. Okay. Siqale ngo-Nedbank. Okay, asiqale ngo-Nedbank. Yebo. Ngizongibizela ke. Yazi beku-right-ke ukuthi kungcono ukuthi ukhona ukubiza khona lapho lezi number then uzokhona ukusho ukuthi ya kade bengibale kahle noma ke ngibalanga kahle. Ngithi ingoba phela ngifuna ukuconfirma ngapha kumina wena ungibizele lezo ke. Okay, Nedbank ethi 44. Yeah. 37. Yeah. 29. Bani? 29. 54. Yeah. 73. Hayi mkhulu 72. Manje uyabona? 72. Okay, uCapitec ke sibone. Ungibizela wona ke. Uthi 00. 61. 61. Yeah. 06. 0802. Hayi mkhulu 0902. 0902. Yebo. Ubona ngathi kuzofana lokho baba. Hayi lutho ngeke. Wena shutho ubungangizwanga kahle.
ngicela ubuyele-ke kumina mkhulu. Kona manje lapho uthe 09 awuyeqale phansi. angithi zithi 00 61 06 0902. 0902. Yeah. Okay. Unetbank. Beku Capitec lo kuNetbank Yebo. 44 Ku Capitec. 44 372 372 954 954 72. 72. Right. Okay. Hayi right. Asizame ke yona ke ngoba mina bengabuyele kuwena ke bengithuye mhlambe uyadlala. Hayi ngeke phela anginaso isikhathi sokudlala mina ngeke ukuthi sengingadlala ngemali. Ya kuyenzeka nje ngabanye abantu bayenza kanjalo. Manje mina ke angimfonele umuntu vele ukuthi angekho serious. Kumele ukuthi yena ke abuyele kumina. Makuthi imali yaphuma in the same time umuntu ngiyakwazi ukumtshela ukuthi imali yakho sephumile siqale kwenza umsebenzi ngicela ungithumele into ethile ke siqale umsebenzi ukuhamba kanjalo ke. Manje ngibona ukuthi kuwena ke even i-account awuthumelanga negama futhi awuthumelanga. Ngani nje besithe uzothumela mase ungisungitshela nje uma usuqedile ukukhipha imali besisho njalo angithi. Asizame ke leyo. All right ke mkhona. Hawu sakunjalo niyazi. Siyabuya ke no part 4. Qhubeka nje bafethu nihlalela. Like and share. Qhubeke ngixwayise. Danko.